Hawe ma, yo. Into engizoyithini-ke manje mina lena? Ukhona wazana lo mfokazi olimele oqeda kushayiswa imoto. Yebo, yimi baba wengane yami. Ngicela usondele nje khona ngizothatha istatement. Ubani igama lakho? Uqhamukile Zungu. Zungu, igama lami nguMuzi Kayifani Ernest Zungu. Imake. Baba uthe u U-Ernest Zungu. Ernest Zungu. Yes, ngu-Ernest Zungu. Baba uyamazi uNtomthini? UNtomthini Owasemlazi baba. uhlala kusection ba? Uhlala ka E. Oh, yes ngiyamkhumbula kwakuyintombi yami 20 years ago. Baba ufuna ukungitshela ukuthi wena oshayisa uSimangaliso wami. Mina ngishayisa uSimangaliso uSimangaliso wakho. Yebo baba uSimangaliso lo mshayisile manje ngemoto. Mina ngibona okumfanyana kubhayiza emgaqweni. Awe ma. Niyazana kanti? Yebo phoyisa yabo lo baba lo ubaba wami owami ongizalayo akaqedanga lapho isikhohlakali lesi sengishiye ngisasemncane. Angikaze mina ngikushiye umncane. Wangangifuna ngani? Uma wakho abaleka nami. Eyi baba ukhohlakele manje ushayisa isoka lami. Ngikutshelile ukuthi okomfanyana bekubhayiza emgaqweni. Baba ushayisa isoka lami. Wena namasoka Waze wangiphinda wangenza baba futhi. Ngiyaxolisa mntwana. Ngicela ungixolele. Ngicela ungixolele kakhulu kuleyo ndawo. Bengingazi ngicela uxolo. Shwele Nkosi. Ngiyacela mntanami. Ngiyacela mntanami ungixolele. Angikwazi. Ngiyacela. Ngixolele mntanami. Ngiyacela mntanami. Hey baba wangiphinda futhi. Hey waze wangenza ubaba. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa mntanami. Shwayele kulo mntana. Ngicela ungixolele Nkosi yami. Ngiyacela uxolo. Ngicela ungixolele mntanami. Ngiyacela mntanami ungixolele. Angikwazi-ke lokhu.